Siyabonga bafowethu nodadewethu umndeni waleli qhawe lethu wonke sikhala kanye nani. Lensizwa le bekuyinsizwa phakathi kwezinye. Kodwa ke kuyashiya ukuthi ukuphila kwethu emhlabeni asukwazi ukuthi kophela nini. Ngiyafisa futhi ukuthi konke ama-comrade akhona esinani kanye nani namhlanje sikhala sonke ngokufanayo. Lensizwa ibisencane kodwa ibisiyenze likhulu. Besilindele ukuthi izokwenza likhulu kuleli zwe lobaba mkhulu. Kodwa abadala bayasho ukuthi ukufika kwethu emhlabeni nokuhamba kwethu kuza ngezikhathi ezihlukahlukene. Ngenkathi ngifike lapho khona ngathi lenkululeko esasiyilwela lapho yabonakala ukuthi akuseyona inkululeko le besibheke kuyona. Sekushintsha izinto. Abanye abaholi bethu bengasayenzi lento esasithe soyenza ukuthi sikhulule izwe lobaba mkhulu. Sebengasafuni noma sikhulume nabo sikhuze ukuthi msani ukuphumana eceleni nansi indlela. Bengasayingeni nje. Kwafika lapho sabona khona ukuthi inkululeko yethu ayikapheleli. Ifikile yona kodwa ayiphelele. Mhlawumbe uma abantu bethi uma sisho njalo sikhuluma iqiniso bayokhumbula ukuthi ngenkathi silwela inkululeko kwakunomqulu wenkululeko yethu eyayithi uma sesithathizwe siyophila kanje okuthiwa i-freedom charter. Ngalenkathi engikhuluma ngayo yayingasakhulunywa i-freedom charter. Yayingasashiyo lento eyayithi siyothi uma sesilithathile izwe siliphathe. Yileso sikhathi esenza ukuthi abanye bethu sibone ukuthi lenkululeko akuseyona le. Ngisho inhlangano uqobo layo akuseyona le siyazi. Ngoba esasikade sihamba nabo base behamba ngenye indlela. Sazama ukusondela ukuzothi kwahleni bo ngathi niyaduka manje. Anisahambi ngendlela. Baba ngumsindo ukuthi lokho okushoyo kungeziwa abanye abantu. Kwafika lapho khona sathi ngoba saba ngabantu kulela kithi ababizwa ukuthi umkhonto wesizwe. Sathi ngeke siyakhe enye inhlangano ngoba ikhona esaba nayo. Umkhonto wesizwe owawakhiwe amaqhawe ala kwelakithi. Ngakho khobe isikhathi eside ngithi no ngeke sehlule ukuthi silithathe izwe lobaba mkhulu.
sake sathula nje isikhathi eside sase siyawuqamba lo mkhonto wesizwe sase sifaka into ethe nje ngaphandle esingafuna abantu basibangise sathi umkhonto wesizwe party ngemva kokuba senze njalo kwafika lapho khona esathi siyayakha manje lento esikhuluma ngayo sifuna amaqhawe sakha abazohola lenhlangano qala ababe ngokuqala lensizwa le enhle esiyazi sonke yaba ngomunye wabokuqala babakhona ngangihlanganisa nje insizwa neintombi kodwa ngalibona leli qhawe ngesikhathi esincane ukuthi insizwa le iqhawe leli ngayibona futhi uma sixoxa ngalonkathi sakha lomkhonto ngoba yayingomunye ababehamba phambili ngayibona ukuthi lensizwe ihlakaniphile ngasho ngathi siyakude nale kuhle kusekhona insizwe ezincane eziqhamukayo kwathi kungephi sayinikeza indawo ezibalulekile emsebenzini esasiyenza insizwa ebiclear uma ikhuluma yazi ukuthi yenzani isencane sinethemba lokuthi sizoba nayo isikhathi esiningi ngokuyazi ukuthi iqonde kanjani wangigcwalela mina ukuthi aseza amaqhawe ngemva kwalokho kwafika isikhathi sokuthi kube khona ukhetho lensizwa yaba ngabanye isencane njalo esathi ayihambe iye lapho kuzoxoxwa khona udaba lwalelizwe kakhulu lapho besebenza khona ekhathini eziningi kuthe ngezinye isikhathi ngavakashela abaseParliament ngayifika lensizwa isiphethe ikhundla ezesabeka incane njalo ngathi ngaphakathi awu sengathi bangaba baningi abangaba nje njengalensizwa ngajabulela khona nje ukuthi iyasebenza iphethe ngisho abaningi abalapha phakathi ngayilalela noma ngelinye ilanga ngifikile khona ikhuluma ngasho ngathi hayi sizele la yasebenza lensizwa kuthe njengoba izinto ziqhubeka ngathola izwi lokuthi ayiphilile lensizwa nangokuthi isilele nje esibhedlela ngisacabanga ukuthi ngoba umkhonto wesizwe uthi ungapha ubongapha hayi izosinda insizwa ngoba kwakungekho into ethe ukhona into embi kakhulu
ngatshenwa abanye ukuthi hey isihlalile insizwa esibhedlela. Ayike mokuthiwa umuntu usesibhedlela unethemba ukuthi odokotela bazokwenza izaba. Kuthe ngekudala kwathi sidlulele lensizwa emhlabeni. Yini yabangela lokho na? Asazi phela. Ngoba abantu babakhona baphinde badlule emhlabeni. Kodwa silahlekelwe la. Silahlekelwe iqhawe. Insizwa. Ngesinye isikhathi kuba khona izinto eziyiqhamuka emhlabeni uzijabulele kanti mhlawumbe abaphathi bezwe bona bacabanga okwabo. Ngithe angize nina enizalele insizwa nenizalwa nalensizwa sibe khona ukuzovalelisa ngoba bekuyiqhawe phakathi kwamaqhawe ehlakaniphile sathi sizokhala kanye nani. Sikhala sonke thina bomkhonto esimaziyo. Sithe lalani ngenxeba. Nilale ngenxeba uma singaxoxa indaba zomzabalazo. Singasho ukuthi baningi abahamba basishiya ey'gabeni ezahlukahlukene ukuthi bahambe kanjani. Okwethu ukukhala nani umzwa kwethu. Ukuthi lensizwa besinethemba ukuthi sizohlala nayo isikhathi eside isebenze ikhuthale njengoba ibinjalo. Silalani ngenxeba nina bakwethu. Nginethemba lokuthi insizwa nentombi sengathi besingayifunza lensizwa. Sibonele kuyo. Angisho ukuthi uyena yedwa. Kuningi ngesinye isikhathi okuye kungiphathise inhliziyo ebuhlungu. Ngesinye isikhathi kube ukudumala. Ngike ngizwe kuthiwa abantu bayabanga bangiyikundla. Obani bona? Sikwenze njani? Ngoba into esayifungela esazofunga nangabezayo ukukhulula izwe lakithi. Ukukhulula izwe lakithi akuyona into yokudlala. Okhokho bethu baphucwa izwe esikhathini eside sesedlula. Kwaze kwafika lapho khona sathi asilweni nabelungu ngoba basiphuca izwe lethu. Ekugcineni kwaboshwa abantu, kwabulawa abantu, kwenziwa yonke inhlobo yento. Ngithi kuma ngizwa kuthiwa kuyabangwa, ngimangala ukuthi abanjani labo. Ngoba okwethu ukukhulula izwe lobabamkhulu. Silibuyisele lapha elalikhona. Sibangani.
mokuthiwa kuza ukhetho kuzondana abantu omunye ufuna ukuba phambili nomunye ufuna ukuba phambili nomunye ufuna ukuba phambili kanti yini le esayinikezwa ubaba omkhulu mhlawumbe nami kodwa ngelinye ilanga ngiyazi ukuthi kwenze njani kule nsizwa ukuba ngake ngayicabanga le nsizwa ngacabanga ukuthi izosebenza nami ngiyibona ukuba yiyo kodwa ngase ngithi hayi ngoba ngiyambona ukuthi ukhuluphele ukahle muhle angene abe lapha ungizwa ngikhuluma kanjena nje ngoba ngithi angazi ukuthi kwenze njani kuyena angazi ngoba ngangisathi ngizokwazi ukuthola ithuba ngiyombona kodwa akakwenzekanga angisho ukuthi thina salwela inkululeko saphila sonke kwafa abaningi empini abanye babanjwa bazonqunywa la ngaphakathi abaningi bayazi kunomfana omncane esasimkhiphe emncane la engezwe ufuna ukuyofunda afunda abuya zolo samnikeza lokho wabuya wabanjwa abelungu emncane njalo bambulala uzubona ukuthi babantu abanjani lo mfana omncane sezikhuluma ngaye wasePitori owayithukuthele ezolo wangena la ngaphakathi amthola amabhuku ke ngicabanga isikhathi ngathi sonke singezwana kesibe into eyodwa nje kesibuyisizwe lo baba omkhulu sinakazokhala kanye nani ngoba lensizwa ibinekusasa elisimanga elihle kithina ke esambona kancane mhlambe nina nambona ngokunye thina zokhala kanye nani mhlawumbe nalokhu kuzosibonisa thina esithi silwela izwe lo baba omkhulu ngalendlela elifuneka ngayo asikwazi ukuzondana ngaba siyazi into esiyenzayo kubalulekile ukuthi sizwane sibe into eyodwa sithathe izwe lo baba omkhulu kuningi esizokwenza uma sesilithathile ngiyethemba manje ukuthi njengoba siyokhethweni nje umkhonto wesizwe uzowuthatha lo mzi obaba omkhulu noma ngabe kumnyama noma ngabe kubomvu kusele kuncane kithini sisakhohliswa abelungu abayingcosana bethu abelungu banikeza abantu bakithi abamnyama imali ukuthi abakhe amanye amaqembu basihlakahlakazi ukuze singabi nobuningi bokuthatha izwe lethu bengikhala ngithi ngiyafisa ukuthi kulolu khetho esiya kulo wonke umuntu omnyama sivote sonke ndawonye singavoti nabanye abantu abangebona bethu bangena uma befuna uma sesilithathile izwe ngobuningi bethu sizolishintsha lelizwe kube lethu kunamhlanje ziningi izinto ezenzekayo abafiki la bathatha
into zethu esicebe ngazo ubusuku nemini ziyemakubo thina sibhekile nje kodwa izolo babamkhulu leli sihlula into eyodwa nje kodwa ake sivote sonke kanye kanye uma mhlawumbe uyithanda into yakho uphinde ubuyele kuyona kodwa sesilithathile libe kuthina silishintshe lelizwe awube ngithi lensizwe izobe ikhona masenza konke lokho ukukhalipha kwayo kodwa ke kuhlale kushiwe nabadala baye basho bathi uma sekufike laba bakushenayo ukuthi hayi isikhathi sakho sifikile sikweze sifikile uyazi ukuba besingake sithi ngalensizwa esiyaziyo sithembile esidlulile kuba besingathi sisonke nje ake sinije sonke silandele sivote la izovota khona ungavota omunye umuntu ngiyazi phela khona abanye nabo bafuna ukwakha ama-political party abathile asazi ukuthi senzani uma senze njalo sisiza abelungu ukuthi bayosihlupha njalo nje kanti kufanele siyiphathele sishilo masisho sihamba nawo leya nsizwa sathi akekho umntwana ongeze ufunda la mase kuphethe thina wonke umntwana uzofunda ngoba wala eSouth Africa kuningi sizokwenza kuningi esingathi asikhumbule amaqhawe ethu siwenze lokuhle yazi ukuthi ngesinye isikhathi abanye baye babange ngisho kuya la kuya khona ifundiswa lezi umuntu afuna ukuthi nje ngafa nokufa mangayanga lapha esikhundleni sokuba sithathe izwe lethu singesweli lutho yithi sodwa sihluphekayo la bonke abanye abantu bacebile thina sihluphekile bambalwa bethu abanezinto bengathi uma kwenzeka izehlo ezinje bekufanele ukuba sibangele ukuthi sithi asilungise izwe lethu kusakhanya nje bake babulalana abantu ungazi babulalelana esikhundleni sokulungisa izwe lobabamkhulu kodwa ke sithi nina zihlobo lalani ngenxeba okwenzeka kuyenzeka uNkulunkulu wenza into ukuthi ngeke sihlale unomphela emhlabeni indodana yakhe kuphela ahlala nayo yena ke wayilungiselela wayiletha la ukuthi izoqeda izono iphinde uyihlalela naye baxoxa bobabili lapho ngeke babone uma ngaphandle uma ungakholwa ngithi ayihambe kahle ke lensizwe iwenzile umsebenzi wayo akekho ngathi akambonanga enza umsebenzi wawenza siyojabula nathi uma sesihlangana naye sesisukile kuleli sisithi siyabonga kuba wawenza umsebenzi wakho ndiyazi lezi sizwe nentombi ebezila zaseParliament sisebenze kakhulu nale ndoda kithi nani nilale ngenxeba bafowethu nodadewethu konke kuyehla emhlabeni phinde kudlule kodwa thina sibhekene nento yokuthi asithathe izwe lobabamkhulu isikhathi sifikile uma senze njalo siyophendula konke leli khona lelo khuzane laphezulu kuthola kubekwa khona imali
abanikazi bamazwe aphuma ngaphandle ayithini. Ngisho ukumbuwa phansi kuyathathwa kugcwele kuyahamba kuyashona le kodwa sikhona asikwazi ukuhlangana nje sibe imbumba sithathe umbuso sibuyise yonke into yethu. Umhlaba wonke phethwe abelungu thina siphethe into encane nje lapho singasakwazi nokuhlala khona. Ngabe kungcono ukuthi uma kwenzeka izinto enje sisuke sazi ukuthi hayi indalo kaNkuluNkulu lebandla uhambile kodwa basishiye sisahlupheka. Angazi ke noma intombi sekhona nomama nobaba isixoxa into eyodwa nje ukuthi asithatheni izwe lakithi. Abantu bakithi bakhohliswa abelungu bese beba izigebengu. Uzwe kuthiwa baphethe izwe bebengaliphethe. Sokukhona indoda esize yaphatha kabili. Ike yenzani nje ubani ongangitshela ukuthi yini ke yayenza eyizela thina abantu. Awungixoxele. Kuthiwa njalo kuthiwa ubizwa kuthiwa yini konje labantu mayimkhulu kakhulu. Kuthiwa yini? President. Sho njalo. President. Umuntu oyedwa kuthiwa akasiphathe sonke la ezweni. Thina sakhula izwe liphathwa amakhosi. Kwakungafi umuntu. Akekho nje umuntu othi kwakukhona umuntu obulala omunye amsukele. Yayingekho leyo nto. Ngoba kwakunesizathu sokuthi kunabantu abaphetheyo neinduna. Thina ke sesicabanga ukuthi oh this is backward. This is backward. Into backward lesikuyo la kubulawa khona abantu nje kubulawe nje. Sifuna ukulishintsha lelizwe kuphele lento yeRoman Dutch law yabelungu. Sonke sihleli impela nje sipheze hayi nami ngiphethe umthetho. Umthetho wabelungu sikhona awuba kwethu. Ziphi insizwe? Zikhona? Uyabona uma sike sahlula kulolu khetho oluzayo yogeza izandla nami ngicela uNkulunkulu ngithi salusungidonsa nje ngentambo ngizoyihlalela nawe. Ikusendambela. Izwe lethu leli uhamba into yethu phuca izwe lethu siyaboshwa kwenziwa yonke inhloko yento. Sivumelana. Insizwe lapha zingake zisho ukuthi sizokwenza njani makuvota nomama nosisi. Sizovotelana. Wemadoda. Uyabona manisho njalo. Ushuthi ke mina ngisazoke ngiqale phansi kube mncane beyibhungu. Sengijabula ke ngemvoka lo. Hayi bakwethu. Ngiyathethiswa into eyodwa nje. Asikwazi ukuhlulwa hayi izinye izizwe thina singabanikazi bezwe. Kufanele sazi nje ukuthi siyalithatha leli. Sifike ekugcineni manje. Siyalithatha. Lokho kuyobe kusenza ukuthi sikhumbule lamaqhawe. Nawo asho ukuthi hawu naze nasisiza. Nalithathiswa. Ngisho okhokho bethu bayosithanda. Hamba abanye bovuka bahambe ngenyawo impela. Injabulo. Sihlulwa yini singabantu abamnyama sibaningi
singakwazi ukuthatha izwe lethu. Sekuyathiwa amanye singalithatha ngobuningi bethu. Thina silithathe. Sisala sodwa, sisashona lena awuweba kwethu. Singavumelana kodwa. Kuthi sovota sonke. Uyabona ke masenisho njalo maye babo kwaze kwamnandi. Kwaze kwamnandi. Kulungile ke bakwethu. Sikhala kanye nani bafowethu nodadewethu. Lensizwa beyibiyithi ingehlukile kuthina. Endiyohlala isemqondweni wethu nasekukhumbuleni kwethu ngayo. Sonke ke bandla senza into eyodwa ukuze kujabule ngisho okhokho nokhokho ke bangahlushwa belungu ke batontoswe yithi thina abanikazi bezwe. Asingayithathi kancane lonto. Asizondi mlungu, asizondi bani. Ngeke sixoshe mlungu. Kodwa akakwazi ukuthi umlungu abe ngaphezulu kwethu asitshele asishayela imithetho. Mhlawumbe makunjalo simbona uyahlupha. Sothi nansi imthwalo. Hamba nebhanoyi lakho ungaphindi ubuye nalo. Yebo. Angibonge bokwethu sengihlale kakhulu. Ngibongela nje ukuthi nisinikezile ithuba lokuthi sibe kanye nani. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe abanye bethu baya kwezinye indawo kodwa kuba khona nje sibe la sizoguqa kanye nani. Sibonga kakhulu. Ngiyafisa ukuthi ke sicabanga into eyodwa, singayicabanga into eningi. Ngakhohliswa belungu. Siyavumelana. Oyobonakala evotela belungu laba bebela kofanele simbambe phela simkhingi. Absolutely. Kulungile ke bandla. Ngiyabonga mina. Bonga kakhulu kuba sibe khona kanye nani la. Umshini wami, mshini wami. Umshini wami, mshini wami. Umshini wami, we baba. Umshini wami, mshini wami. Umshini wami, mshini wami.